Ngiphinde ngikubingelele mlaleli oqavile lapha ekhaya okhulumayo umuzi wandile wakwaMbete isibongo. Nazi-ke ezingenayo namhlanje nginiphathele zona. Before ngiye lapho bengicela ukuthi wenze okulungile bandla ube nesihle upresse i-button usubscribe ukuze ngizophinde ngikwazi ukubuyela nezinye ezilandelayo. Nazi-ke ezingenayo manje, i-EFF izophikisa isinqumo sokulahla ngecala unobhala jikelele wayo. I-EFF ithi izosiphikisa isinqumo seNkantolo yaseKapa sokulahla ngecala unobhala jikelele waleli qembu uMarshall Dlamini. Inkantolo igwebe uDlamini izinyanga ezingu-18 ebhale ejele okuyisigwebo esilingiswe iminyaka emihlanu ngecala lokushaya iphoyisa ngesikhathi kunenkulumo eyibhekiswe ezweni ngo-2019 ePhalamende. Uhlawuliswe u-6,000 ngecala lokulimaza impahla. Leli qembu lithe uDlamini uzoqhubeka nemisebenzi yakhe nokuba yilunga lePhalamende. Okhulumele i-EFF uNkosazana Leigh-Anne Matthews uthe uDlamini wayezivikela ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko ePhalamende. Uthe wayevikela ubuholi be-EFF njengoba amaphoyisa ayeveza ukuthi umholi waleli qembu Mnuz Julius Malema wayengenakwenzakalisa. Leli cala likuveze ngokusobala ukuthi kwakunezinhlelo zokucasula ubuholi be-EFF. Kwakunezinhlelo ngelinye ilanga zokuthi kuvinjwe amalungu e-EFF ukuthi enze umsebenzi wawo. Yingakho-ke sizophikisa lesi sinqumo senkantolo ngokuhlanganyela noDlamini. Uthe inkantolo izokuveza ukuthi uDlamini ngeke asakuphinda lokhu akwenza. Ngiyabonga-ke mlaleli ekhaya. Bengicela wenze okubalulekile okujwayelekile ukuthi usubscribe ukuze nami ngizokwazi ukubuyela nezinye